Ke manje ngoba sekuhlwile-ke manje. Ngiyacela kumele sihambe nje ngoba sekuhlwile nje. Kade kumele sihambe ngoba sekuhlwile. Ngoba sokuthethiswa ekhaya. Yazi manje mhlampe nje uzongishaya-ke mina-ke ke ke ke. Ngimazi kahle. Hhe angishaywa Mina uzongishaya ngebhande-ke vele We, uma. mina ngiyobe ngishawe ngepayipi. Hhe, uma ngicabangela. Ifoni yami ngishiye ekhaya. Uma. Nami ngishiye ekhaya uma ulokhu ecofa. We, Athi ufuna ukudlala amagemu la. Ngeke kuyabhora nje. Umuntu nje hheyi ngeke kuyabhora. Awusho, hlangana nawe manje vele ngiqhamukaphi? Hayi mina ngiqhamuka ngala kule ndawo nje ngala. Ebusuku kanje? Hayi baba ngeke. Hawu uyazi nawe ukuyizulela ku-right. Ukudlula kini, ngiyakhumbula umakhe ekushaya ngempuku. Wazaba nemvimbi wangaphuma kini for i-5 weeks. Hayi angisanandaba naleyo nto. Ngiyasayenza uma futhi naleyo nto. Ngiyasayenza. Manje asithiwa siyakhuphuka sibuyela kini, ngenze kanjani? Hayi afuna ungishaya phela ngingabaleka ba. Balekela. Ngeke phela. Ngiyakufica. Ngeke. Makho ngimazi kahle zalo. Hayi ngeke. Angazi nokuthi uma uzongenza nini ekhaya. Ukusiza ngempela. Nawe mfethu ukuphuma ngala yabo. Correct one. Ubonana. Awuse. Ume lapha. Kodwa usho-ke baba, kwenzelani isikhulisa nje ngibekele inkosi kakhulu. Baningi bafo, uyazi ukuthi baningi abantu abafuna ukuyithenga le mshamkhanda, kwena wedwa phela. Abantu abafuna ukuyithenga, so wena usukumoshela isikhathi esiningi. Ngenze njani-ke mina? Kwenzakalani la? Yo, ifoni engaka. Ayingeke, ayingeke uthi ngiyolamula. Hayibo, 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 hayibo. Kwenzakalani manje lapho? Hayibo, hayibo. Angathi lo uvethe notavela. Hayibo, hayibo, ifoni engaka uNkulunkulu wami. Hayibo. Hayibo.